Sanibona sithandwa zami, ninjani? Hayi ngi-right man. Bengizothi mina abantu besilisa akabe babe neqiniso bandla. If umuntu enomuntu wakhe asho ukuthi cha, ngiyakuthanda ntombi kodwa nginaye umama wasekhaya or nginayo ingodosi. Uyazi ukuthi ngike ngahlangana nobhuti edrobheni. Angisheli kanti nami lapho vele ngangisingile ngaleso sikhathi. Ayasithandana nobhuti. Uma sithandana nobhuti kanti ubhuti ngimbuze. Ithi mina awungixoxeleke nje ubungaka nje. Ufuna ungitshela awunaye umuntu. Agcina ke ethi hayi ukhona uma wengane kodwa sahlukana naye. Okay, siyangena ku-relationship. Mhlambe sithandane naye ngathandana naye November and kuzovalwa ngoDisemba bahambe baye emakhaya. Hayi ishuthi ke ngithandana naye November. Niyabazi ke abantu besilisa ngibukwa mthetho uyamthanda nje hayi. Kuthiwe usuku omkhulu kabi engasho ukuthi ufuna ukuvakashelwa nani ngifuna uzobona la engihlala khona. Hayi ngilokho ngidrayisa nje ngidrayisa phela ngintombi yasemakhaya mina. Alright. Avale 15 December. Umevala ebese ngibuza ukuthi ungakwazi ukuthi ungivakashele ekhaya ngama-holiday. Ngixhume ngibuye phezulu wethandwa zami ngithi ngifumene. Ngithi hayi yabo lo umendo wangempela. Umuntu angikaze ngibe naye but isikhathi sethu sokuqala ngizoba naye kubo. Hayi ngijabule ingane zakwethu ngijabule. Hayi okay sisethe no boy ukuthi hayi sohlangana kanjani. Ngihambe ke ngiye khona kubo kagaya. Anginika ama-direction ngihambe ngifike lapho bese ngiyamfonela siyaxhumana namafoni. Manje ngimfonela ebese ethi hayi uzothumela ingane izongilanda. Angithi ugayi phela wasemakhaya. Nami njalo ngasemakhaya ngingakhohlwa lokho angiyena wasedrobheni. Alright. Izingane izongilanda. Nifike ingane ingilanda hayi niyazi yena nemakhaya ke. Okwaziyo emakhaya. Okay ifike ingane izongilanda yabo ngi-excited. Masifike endlini ayingihlali. Naye afike ezongibingelela nani sihlale endlini. Masihleli like wayeno one room wakhe eceleni sihlale. Ayiqala umuntu endaba. Athi umuntu angithi uyakhumbula kutshela ukuthi nginoma wengane nani siyathandana nalowo uma wengane and ngimkhokhelile. Uma ngimkhokhelile njengamanje nje kungama-holiday uvakashele kubo. Njoba ngingekho ngokomsebenzi ngisedolobheni uhlala la ekhaya uyagada. Kodwa ke manje ngikhona ithuba lokuthi naye ahambe ayovakashela kubo. Since ngingakamkhokheli eyingodosi yala ekhaya achazi nani ukuthi akanabo abazali nani. So lo muntu wakhe lo kahle kwakuyingodosi. So uhlala kubo ngesimo sokuthi ugada ekhaya since umlisa ehlala edolobheni ngokwamatoho. Hey iqala inhliziyo manje ibheke eceleni. Niyabazi ke abantu besilisa asho ukuthi hayi ke noma ngakhona nawe ngiyakuthanda nani but inhliziyo nje ayisekho. Sengifikile phela sengizothi nothando futhi lukhona yebo leyo nto. So hayi sendane ngenobhuti kube mnandi. Ngihlale ngafika on Saturday ngihamba Monday ekuseni he. Okay lapho ngangisaba ngisho ke-toilet ngithi nje Nkosi zothi uma ngiphuma nje bethi umakhelwane hayibo sibona intombazana adi lapha ya kade ungekho sebetshela phela umnax phela. Ngisaba ngisho ke-toilet ngisaba ngisho ukuphumela eminyango. Uyayibona nje yonke leyo nto. Phela siyabantu besifazane unembezi uyasidla ngane zakwethu. Amukho umuntu osuke ethanda ukuthandana nendoda yomuntu. Akekho. Uma ungenile futhi umuntu wesilisa ukuze ukwazi lokho awuveli ukwazi nje kusuka kuqala. Ukuthola usuphakathi vele nothando hayo aseliyaqaqamuka usushamalanga. So uma usumthanda umuntu akulula ukuthi uthathe i-decision yokuthi uyamyeka. Sithandane nogaye kube kuhle. Kanti umama ngoba abafana kunento efanele bayinake. Le yamafoni
abalala ogalakajana lapho omedem hayi abalali nganza kwethu. Angani noma kusuke kukhona into ayisolile umuntu noma ikanjani, but wathatha ifoni yomlisa wayibuka wathola ukuthi nangulo girl osebhizi nendoda yakhe. Alright, angifoneleke ugirl angibuze, but engathi waqala wabuza indoda yakhe yathi hayi sisi lo esahlangana naye etekisini sashelana wara etshela-ke ngodosi yakhe. So ugirl mefika kumina uthi sawubona unjani, hayi ngivume sibulisane nani uyathandana nani nosibani, ngesimo sokuthi phela sengiyazi sengitsheliwe and ngumuntu wesifazane nami, yabo. Bese ngithi mina ngivele ngiphike nje gelekeqe ngithi hayi angimazi lowo nani. Athi hayi angisho ukuthi ngifuna ukuthini, kodwa nje ngifuna ukwazi ukuthi yabo kwenzakalani, angisho ukuthi yeka nani. If uyamthanda qhubekani, but ngifuna wazi ukuthi ngikhona. Hayi ngoba nganza kwethu hayi siyadlula ey'ntweni, hayi siyadlula shame, sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba. Hayi siyadlula ey'ntweni nganza kwethu siyadlula, and akekho umuntu ongenayo ipast yakhe, amukho umuntu ongenayo ipast yakhe. Mhlawumbe umuntu ongenayo ipast yakhe ilo muntu nje wathi sisuka nje wajola wathola umshado, yabo, wa-right, wabopheka emshadweni. But thina nje singashadile hayi siyadlula imini nganza kwethu siyadlula. Bengifuna ukuthi-ke bantu besilisa, uma usuzazi nje ukuthi usuphambukile usuyajola nani, kade ifoni yakho ngoba ugalakajana abalali bazoyibheka equla. Gada ifoni yakho. Bye zithandwa, ngiyanithanda ngicela ni like kwi-channel yami, ni subscribe. Ngiyanithanda sithandwa zami. Bye.